Bantu bakithi ake nizwe kahle. 600 million ngosuku olulodwa. Niyakhumbula lokhu, sakhuluma ngakho kudala. Sabuza, senza namavidiyo, sikhala ngokuthi izwe liyaprivatiswa, liyadayiswa kosomabhizinisi ngamandla. Kodwa akekho owazimisela ukulalela. Sabuza ukuthi, kungani abantu bangaphandle bekwazi ukuvula nokusebenza izinkampani zokuvikela ubusekurity? Kungani izwe ligcwele onogada bangaphandle? Lokhu akulona ikhono elivela kancane. Kodwa ngesikhathi esifanayo amaphoyisa, amabutho amasosha, nezinye izikhungo zokuphepha ziye zehliswa ngamabomu. Amasosha ethu asuka ku-300,000 lehla laba ngu-60,000 kuphela. Amaphoyisa ehla ngesikhathi izigidigidi zobokufika zingena ezweni ngaphandle kokulawulwa. Isiphetho sethu sasithi ngaleso sikhathi, ama-askari ayesiza izinkampani zabamhlophe ezinkulu ezweni ukuthi zakhe amandla obusekurity zibe nezikabi zazo. Kanti nabaholi bezepolitiki, nabangani babo, babezozuza ezinkontilekeni zokuphepha. Ubusekurity. Namuhla uhulumeni unikeze ingxenye enkulu yale 600 million ezinkampanini ezizimele. Akusikho ukuthi imali inikezwa amaphoyisa, cha. Imali amaphoyisa kumele ayikhokhele ukuze bathole usizo lwangaphandle. Onogada abavamile nje sebeyalelwe banikwa amandla ukuthi badubule abantu bethu izakhamuzi. Futhi okubi kakhulu, izakhamuzi zizodutshulwa abantu bangaphandle abokufika begunywaze uhulumeni wama-askari. Nekhinu. Bantu bakithi, lokhu akusikho lokho izizukulwane eziningi ezakufela. Akusikho lokhu esasikulwela. Akusikho lokhu okwakufanele kube yinkululeko. Lokhu akusona isimo sokuphepha. Lokhu yisimo esibukeka njengokumemezela impi kubantu bakuleli. Uhulumeni uyayiphaka. Sizozithola izweni lapho sizoboshwa khona, sivalelwe khona, sibuswe khona abantu bangaphandle bokufika abaqoke amayunifomi wamaphoyisa kodwa beyizinkabi zabazimele abaqashwe izinkampani. Osomabhizinisi abamhlophe. Umhla ka-30 June uzoba usuku lokuthula, sizobe sikhona sonke bafowethu. Sifike ngobuningi bethu. Kodwa ake nicabange ukuthi ikusasa lizobukeka kanjani uma singaphakami manje. Lama askari kumele aphume ephalamende. IGNU kumele ikhishwe. Lena akuyona into abantu bomdabu balelizwe ababeyisayina. Akuyona into izizukulwane zethu ezaziyilwela. Akuyona into abantu abayifela, abayishonela, abayihluphekela iminyaka eminingi. Umhla ka-30 June azilime ziyetsheni. Abacindezeli bethu abaphume. Phansi ngeGNU, phansi ngabokufika.